kuyashisa impela umuntu ongekho khosini waphuthela ake ngigijime nje nizobona ukuthi kwenzakalani abanye ke bathukile ke bayesaba vele sebewavaleleke namaredi Bathole funerals yey siyabonga yabona ke mlalelo Ukhozi FM bathandane nawe bathi nale radio yazi yasibona bebani ngoba umuntu ekhala nje ukuthi nengoma enkulu izothi imthunuka inhliziyo kodwa indlela zomuntu ngeke zimkhohlise bazomtshela abantu ukuthi uzwile khuluma nabantu baseNingizimu Afrika khuluma nabantu abagcina amagezi amahle kusekhona indidane masenze indidane mhlawumbe omunye wabalela awutshela ukuthi uphuthelwe yini uhambe washiya bafowethu nonke nje eNingizimu Afrika ngithi amageza asesekhona ezindidane asesekhona ngithemba ukuthi mhlawumbe mangabe uyivulile iredio lalelo uyezwa nawe ukuthi kusesekhona ngempela nawe akusho mina kusho iredio yakho ngobuhle nanje ukuthi ngempela sisesekhona iCD yaphuma kuphela namhlanje ezendidane bafuthu ngiyacela ukuthi nisupporte kakhulu nenze njengoba nihlale nenza ngikaze nisilahle kakhulukazi abalandeli bamageza bafuthu cela nenze nje kanjalo iCD khona namhlanje bafuthu ndawo zonke nje zizozama ukuthi siphushele iqalo zonke bafuthu lapha ekhona nenelise
itoro nje okay umuntu mayifuna nje uzothola khona Yeah. amageza umuntu ofuna ukuwaqasha ofuna ukuwabona emcimbini wakhe uyayenza njani bayazi ke ukuthi abantu bathintana nezinduna zami ephezulu lapha umuntu owumfowabiyela uTunono noNcwadi mfowamthembu noVelo yibo abantu abaye bekhulume nabo amafoni abo nje asagcola kuwo wonke umuntu sengaze kube ngathi nabo abafowethu bayagcula ngendlela so uxhumana nabo bese iziqonda into zakusho umcimbi wakho kuphi kuhamba kanjani kunjani bese kuba khona umuntu ofuna uphonso ngeke ngikhulume nophonso nje kanje mina amanamba ngifihli mawuthenga nje ezindidane khona namhlanje uzofika uyithola ikhona ngemuva yekhona futhi ngena kuli ikhomanda ngeke thuba nje omunye umuntu okay asikhulume amazwi akho kuphetha kubathandi bamageza kubathandi bezendidane kubathandi bomculo kaMaskandi jikelele sithini kubona namhlanje ngithi abathandi bomculo kaMaskandi ngithi abaphuthume kwezitoro isikhona isidingo ngiyethemba impela ukuthi ishisi ikhotha ngendlela engizwa ngayo lana kodwa bafowethu ijaji uwe bemuntu osekhaya ngiyacela mfowethu ukuthi uphuthume ngiyacela sisi uphuthume ngiyacela gogo ngiyacela mkhulu nawe baba uphuthume esitolo nje ufike ukuthi usupport abafana mawenze njalo uyokusizeka thina nomndeni womningi emndeni nje mningi kakhulu ngeke ngize ngibala ukuthi imndeni engakanani kodwa ngoba sisebenza nje sibane ngangaka sihlukahlukene nezibongo zethu engicabanga ukuthi kuyoba kusizakela imndeni eminingi bafowethu siyacela asilutho ngaphandle kwenu emzansi bafowethu mthando wokuculo kaMaskandi sisizeni support wesidiya amageza kusekhona nje indidane le sayithwasa kwangenzeki ngabe khona ingoma nje othi repeat kodwa ngisho seyifikele ezendidane khona othi repeat la umuntu omthembisayo nje ngeke idlale kanye yiphi kuzo angeke ngize ngikwazi ukuyikhetha ngoba mina mangikhipha iCD kuthiwa kulahleka iremote bakhona ngoba awuwazi ukuthi uzojumpa uthi ulalele phambili noma uzohlehla ulalele osuyilalelile ufuna ukuthi idlale nje ngolayini kanjalo akweqiwa ngoma la ekhaya repeat kodwa sisha mina nje sengiyazi repeat ngiyoshaya umoya wami so wena uthi repeat ushaya abaningi vele bathi umoya wami hayi ngithi umoya wami nami ngisho njalo ngoba nami ngithanda ingoma zesonto kakhulu ngiyathemba kakhulu lapho umoya wami kusho ukuthi sihamba ndawonye ngempela mfowethu sibakhambisele nethemba hayi khona sengivalelisa nje ngithi ngiyathanda nonke emzansi bafowethu Wachitha utshwala bami ndoda uthembeyani nawe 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 Uthembeyani nawe Uthembeyani nawe Uthembeyani nawe Uthembeyani nawe Wachitha utshwala bami ndoda uthembeyani nawe